Jesu. Sanibonani bantwana. Amen. Sikhona bazalwana senze isonto njengasona. Ngicela ukubuza seduze kwakho ukuthi uya-understand na ukuthi ukuphi? Akubuze nje umakhelwane ukuthi uya-understand ukuthi ukuphi. Bese uyambuza ukuthi uzokwenza. Uzokwenza. Ukuke washintsha indlela omkhonza ngayo kodwa. Ukuke washintsha indlela ombonga ngayo kodwa. Sekuphela unyaka. Sesivala unyaka ka-2023. Ukuke washintsha indlela nje. Kule nkonzo yombonga. Ungeke uphinde ubonge kulo nyaka. Uzoba ngokugcina kulo nyaka. Ukuke washintsha indlela omkhonza ngayo na.
verse 1 and verse 2. Sihloko sakhona sifundeka ngale ndlela. Hubo lokusindisa kuka-Israyeli, verse 1. Uyakusho ngalolo suku ukuthi ngiyakubonga Jehova ngokuba wangithukuthelela, kepha intukuthelo yakho isibuyile iyangiduduza. Verse 2. Bheka uNkulunkulu kuyinsindiso yami, nginethemba angesabi, ngokuba uJehova ungamandla ami nehubo lami, waba yinsindiso yami. U-Isaya bazalwane yindoda eyasindiswa, futhi akazange asindiswe emathendeni, ngoba lithi iBhayibheli uma eshumayela u-Amosi, u-Isaya wayengumfana omncane, kusho ukuthi wayenakho ukugijima emathendeni, wayenakho ukugijima kuma-homesel, wayekhona nokugijima abazalwane kuma-open air. Kodwa inkinga ngo-Isaya akazange asindiswa emathendeni. Lithi iBhayibheli u-Isaya uyindoda eyahlangana nenkosi emngcwabeni. Ngoba inkosi mayikufuna ayibheke ukuthi ukuphi, ayibheke ukuthi unobani. Ngangiqala ukuzwa ngo-Isaya ukuthi abantu bayasindiswa emingcwabeni. Yilesi sizathu noma kuthiwa ngiyongcwaba angishumayeli ukufa, kodwa ngishumayela ukuphila, ngoba i-purpose ukuthi abantu basindiswe, ngoba abantu bayasindiswa nasemngcwabeni. U-Isaya ubona uhambo lwabantwana bakwa-Israyeli lungakafiki. U-Isaya ubona uhambo lwabo lusekude. Uma iphosa amehlo ngaphesheya ubona uhambo lwabo, uma ijikijela amehlo ngaphesheya uyayibona nentukuthelo kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu kuyotha ehambeni lwabo ngenxa yobude bendlela, bese bayaphambuka, bese bayahlubuka kuNkulunkulu. uNkulunkulu bese uyabathukuthelela. Kodwa u-Isaya uthi abone intukuthelo ngabo, aphinde abone nenjabulo ngabo, ngoba uNkulunkulu akayilethi inkinga, angayilethi isolution. Jehova akayilethi inkinga, hlale wazi ukuthi nesolution ikhona. Lithi iBhayibheli uyakhuluma u-Isaya uthi ngiyakusho ngalolo suku ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngokusithukuthelela. Ubani ongabonga intukuthelo? Ubani ongayibonga abonga ukuthi yena uthukuthelelwe? Ngoba ukuthukuthelelwa siyinto emnandi, ukuthukuthelelwa siyinto ejabulisayo. Uma uthukuthelelwe
nginokukhwebulelisi indlela leyithi ngiyomkhonza ngayo uNkulunkulu kulo nyaka ka-2022 kodwa ngenxa yondlela ngenxa yobude bendlela angimkhonzanga ngaleyo ndlela engithi ngizomkhonza ngayo. Ngahamba ngaxabana noNkulunkulu. Amen. Kodwa ngizothi uThixo ulukhonele. Oh Jesus. Sendingumo zokuthi Nkosi indlela enginikela ngayo this year angekho ifane nendlela enginikela ngayo last year. Indlela engihlanganyela ngayo angekho engisahlanganyela ngayo. Nabantu abangilimazile angekho engisababheka kunye ngiyokubheka ngiyobheka wena. Kodwa ngenxa yokuthi bendlela ngithole sengifokase kubo ngingasenzi njengey'nqumo zami ebengiy'nqumile. Yileso sizathu bagcwele ngizothi uThixo ulukhonele. Thixo ulukhonelo noma ngabe wenza ama-mistake abangakanani noma ngabe uzange wenze njengoba bawuvumelene naye. Thixo ulukhonele. Thixo ulukhonele. Uthi uIsaya iyashintsha intukuthelo yakhe ibe yinjabulo kimi. Iyashintsha intukuthelo kaNkulunkulu ibe lukuxoleka. UIsaya ubheka indlela ukuthi noma besebenzile kodwa uzofika uJesu. Amen. Abaxolele zonke izono zabo. Abasindise bonke ayithathe nenkodi yehlazo abethelwe nayo ngoba uThixo uyaxolela. Ngiyakusho ngalo lo suku ukuthi siyakubonga uNkulunkulu ngoba ekusikwateleni kwakho azange safile azange safile impeli. Ngiyaqala ukuyizwa lento yokungafili ubuhlungu uthi ukwatelwe kodwa bese Nkosi ufika ingathi awukwatelana ngenxa yey'thembiso ezizayo. Thixo uluxolelo. Thixo uyaxolela. Thixo uyaxolela. Zomelezela into ethu Thixo uyaxolela. Verse 2. Amen. Verse 2. Bheka uNkulunkulu uyinsindiso yakho. Uvela ngumsindisi. Ulawo ama-mistake obenzile. Ebudeni bonyaka. Wakuthwala sowenzile. Azange athi ngiyakushiya la ngoba wenza amaphutha. Wakuthwala uNkulunkulu. Wakuthwala namaphutha wakho. Wakuthwala sowenzile lawo ma-mistake wakho. Wakuthwala wavele insindiso yakho. Uthi kepha uNkulunkulu uyinsindiso yakho. Lethi nomsindisi wethu. Ongasibaleki. Kodwa ngizomemezela into ethi amaphutha wenzile sithi indlela ohamba ngayo asahabi ngayo. Nangu-2024 esiwenzile kulo nyaka saphula izivumelwano zethu naNkulunkulu kodwa usengayishintsha indlela owenza ngayo izinto. Yakusho ngalolo suku uthi bheka uNkulunkulu uyinsindiso yami. Vele insindiso uNkulunkulu phakathi kwezono nazo uthi uNkulunkulu vele ngumsindisi phakathi kwamakalo nawo kodwa uJesu vele ngumsindisi. Elithi baliqhubeka athi nginethemba athi angesabi ngoba avele sinikeza ithemba
ngilahile Yeah. kodwa vele lithemba Yeah. vele lithemba lakho vele khona ekunikeza ithemba Yeah. uthi angesabi lutho Yes. hamba ngesabi hamba kunesidi Hey, Jesus. hamba kunamandla athi uNkulunkulu kuGidiyoni hamba ngalewo mandla ihamba kunamandla alenziswa kunawe izolo ngoba uJesu uyinsindiso yakho Yeah. angesabi lutho sabi lutho Nginethemba nethemba angisabi ngesandla nakufaka ukuba uJehova ngoba uNkulunkulu wethu uJehova ungamami Jehova ngamandla wethu nehubo lakhe. ingakho sifikile kuDisemba ka-2023 engamelanga sifikile Yeah. ngenxa yokuthi uJehova ungamandla wethu. Hey! Kunamandla siyenawo Yeah. esiwanikwa yinkosi. Hey, Jesus. Kunamandla ngekho esiwanikwa nguNkulunkulu. Yeah. Jehova ungamandla wethu. Yeah. Jesu lihubo lethu. Yeah. Uma sibheka kuvuka abantu. Uma sibheka kuvuka ihubo. Yes. Hey! Nkosi yasemhlabeni. Lithi iBhayibheli lavuka ihubo. Wathinta amadoda. Wathi madoda. Ake sihlabelele ihubo. Yes. Ake sihlabelele ihubo. Ngoba sibonanga okujengayo. Yeah. Asibonanga okufana naye. Ihashe nenkweni yalo. Oh, yeah. Sibone ephonse lwakhe. Ake sihlabelele ihubo lokudumisa. Batha sibonanga. Amen. Sibonanga